Kodwa ebukhoneni benkosi makhe. Amen. Praise God. We are reading incwadi kaJohn umvangeli, chapter number 16. Then we'll take two verses, which is verse number 12 and verse number 13. Incwadi kaJohn umvangeli, chapter 16, verse number 12 and verse number 13. Izwi lakho Jesu lingamandla, lingumlilo oqothulayo, liyephula imisedari, liphonsisa izimbaba, liyehlaba lehlukanise. Onalo izwi lakho angenqotshwe lutho. Izwi lakho Jesu lingamandla, lona lingumlilo oqothulayo, liyephula imisedari, lona liphunzisa izimbabala, liyehlaba lahlukanise. Onalo izwi angenqotshwe lutho, angenqotshwe lutho. Praise the name of Jesus Christ. That verse number 12 and verse number 13. Verse 12 and 13. Chapter 12 verse 12. No, chapter 16 verse 12 and 13. Uyayibona? Amen. Yes. Hayi chawe, kusho ukuthi kuzoshumayela wena ngo-chapter 12. Amen. Chapter number 16 verse number 12. Hallelujah. Sengiyobuya ngishumayele ngaye Hallelujah. after wena. Verse Kodwa number ke 12. sifunde leli lanamhlanje. Ngisenokuningi okokunitshela kodwa ningekuthwale manje. Kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso, uza kuniholela kulo lonke iqiniso. Ngokuba akayikhuluma ngokwakhe, kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma, anibikele okuzayo. Afunde with the Message version. Wayiphethe. I still have many things to tell you. Yes. I still have many things to tell you, but you can't handle them now. But when the friend comes, the Spirit of the truth, he will take you by the hand and guide you into all the truth there is. Yes. He won't draw attention to himself, but will make sense out of what is about to happen, and indeed out of all that I have done and said. Of what is about to happen, and indeed out of all that I have done and said. But ngicela unake into, because sithunga from Sunday, sikuthunga, sikuthatha le naliti siyifaka lapha ku Sunday, siza nayo la kwi prayer. But when the friend comes, the Spirit of truth, he will take you by the hand and guide you into all the truth there is. But uthi ke verse number 12, "I still have many things to tell you, but if I tell you now, still you won't understand it." That is Jesus ekhuluma nabo abafundi bakhe. Uthi ngisenokuningi okufanele nginitshele khona, but angikwazi ukunitshela ngoba uthi ke, "But you can't handle them now, whatever that I have." Ngeke nikwazi ukuba nikwamukele. Kusho ukuthi ngiyazi ukuthi kuyiqiniso elivela kubaba. But kunento engiyaziyo ukuthi noma kuyiqiniso elivela kubaba, but you can't handle it now. And ngifuna si-underline uverse 12 no-verse number 13 namhlanje, siwubuke closer ukuthi uJesu was teaching them njalo entabeni naphansi kwesinye isikhathi when he was performing miracles and wonders, signs and wonders, and then they will see iside likaNkulunkulu esebenza in a different way. Somebody shout hallelujah. But ukhuluma nabo ngezinto eziningi, bekhuluma nabo ngama parable, bekhuluma nabo ebafundisa ngaso sonke isikhathi. But uthi ke noma uyabona nje ukuqala ukuthi umbuso wezulu unje, bese esho a parable, ufaniswa nendoda ethile eyayenza u1 no 2 no 3, and then at that time he was teaching them about the principles of God. But lokho abafundisa khona usefinyelela la khona ethi chapter number 16 uthi ngabe ngiyaqhubeka ukuba ngikhulume lokhu okugcwele kubaba. Uthi lokhu kukimi, ngikuthatha kubaba. Uthi ngabe ngiyaqhubeka ngiyanitshela khona, but you can't handle it. And lento ethi you can't handle it, ngifuna siu underline ngokuthi ugcwele uJesu, and njengoba egcwele kuningi asafuna ukubanikeza khona, but the problem is ubuka icapacity abanayo, ubuka into abanayo ukuthi ma eqhubeke ethulula uzobe ewaste le material ayiphethe ayindlulisela kubona. Uthi ngizobe ngiwaste le material because there is a lot that I have to say, but the problem, the capacity, when I'm searching the capacity, or if I'm searching isitsha elingakwazi ukucontaina lento, uthi ngeke niyicontaine ngoba lento enginayo inkulu kakhulu. Usethi ke noma sengiyithululile, but you will never handle it and you will never understand it. Uthi ke, but allow me to leave you here. Allow me to not go further. Ngivumeleni ngabe ngisaqhubeka, ngivumeleni ngigcine lapha ngoba lokho engikuthululile kwanele. Useqhubeka uthi ke ku verse number 13, but when uthi ke, but when the friend comes, the Spirit of truth, he will take you by the hand and guide you into all the truth there is. Uthi still lokho engikuthululile. The next one uthi ke he won't draw attention to himself, but he will make sense out of what is about to happen, and indeed out of all that I have done and said. Uthi nalokho engikwenzile nalokho engikushilo kunina, ngiyazi ukuthi akuyakho isense. Uma ngathiwa ngiyaqhubeka ngiyathulula right now, ngizobe ngiwaste le material le, but lokho engikuthululele kunina, it is enough for the one, my friend, who is coming after me. There is someone who's coming after me, and the one who's coming after me will draw your hand, will take your hand, will walk with you. Angithatha anise eqinisweni eliphelele lezinto ezizakwenzeka. Uthi not only izinto ezizokwenzeka, uthi but again uzophinda akwazi ukunichacisela lokho engikushiloyo nalokho eningaqondiyo, because I know ukuthi ziningi izinto engiyikhulume phakathi kwenu, but kwasho ukuthi lento engiyishoyo istuff esiqinile ngoba khona umuntu ongakwazi ukuba angitolikele kangcono, but the one who will come will be able to interpret, uzo-interpreta izinto engayishoyo aphinde futhi anitshele ngezinto ezizakwenzeka. Uthi okwamanje ani-understand yonke lento eyenzakala when I'm healing the sick, when I'm delivering people, when I'm doing things, when ngihlephula izinkwa, ngipha abantu izinkwa and understand ukuthi kwenzakalani. But the time will come when I'm speaking to you, lapho ngikhuluma nani ngithi odla inyama yami waphuza igazi lami waphila phakathi. You don't understand lama statement engiwashoyo, but the time will come. Uma umngani wami efika, lo mngani wami osemveni kwami uyongitshela izinto more than what I've said, and he will reveal the truth. He will take your hand and walk with you into the land of truth. Somebody shout hallelujah. Uthi uzohamba nani ayendele aye emhlabeni weqiniso. Uthi lozayo umoya bese awuchaza athi umoya weqiniso awukodwa bekho abantu la ekhaya. Uthi lo ozayo umoya weqiniso. Tshela seduze ngathi umngani kaJesu lo, umngani kaJesu lo. Uthi uJesu ngigcwele kodwa lokho engikwenzile is enough. Ngicela ukuma lapha, lokho kusele ngizonginikezela yena. Sothi mangifika mina so exchange, ngiyothatha idayari yami ngiyi-hand over ezandleni zakhe umoya engcwele. Then umoya engcwele uyofunda konke engikushilo bese phinda ngichacisela ngezinto ezizawukwenzeka. Angithi amen awukho emthandazweni. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi makhelwane khona ofika azochachisa izinto esingazaziyo. That is the Holy Spirit. Okhoshana maye tshela seduze ukuthi umoya ingcwele ongumngani noJesu. Somebody sang a song, "Friendship with Jesus." What a friendship, what with Jesus. Ngamthanda sethi fellowship, fellowship divine. Ngase ngimuzwe eqhubeka ethi, "Oh, what a blessed, oh, what a blessed sweet communion. Yeah, Jesus is the friend of man. Jesus is the friend of mine." Awabekho abantu emthandazweni. Thina seduze ukuthi khona ozayo uyakunihambisa nise kwiland anisezweni leqiniso ngoba yena umoya weqiniso. Akagcini ngokuba umoya weqiniso, uthi umoya wamandla. Awu, somebody shout hallelujah. Umoya wamandla, umoya wamandla, umoya wamandla, umoya weqiniso, umoya wamandla. Esikoleni sihlale phansi kancane. Esikoleni okodwa moya ingcwele. Cela umthilo seduze ukuthi khona ozayo. Thilo sethu khona ozayo. Hawu, ngizwa amandla. Esikoleni there was a time la khona uthisha wami wesingisi wayengwabuthelezi naye. Uthisha wami wesingisi uthi ke kwakhona indoda endala nje yayihlala emuva enkonzweni. So uthi ke uthisha wami wesingisi wayengakholwa, uButhelezi wayengakholwa, but wayethanda nje ukuba nama-parable athile mayifundisa. Uthi khona uthi kwakunale ndoda ehlala emuva. Manje umfundisi wayejwayele ukushumayela ngamandla kaMoya Ingcwele. Ethi mayisevala isemoni yakhe ethi, "Ngicela bazogcwaliswa, ngicela bazogcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele beze phambili." Uthi ngesikhathi mayiseyivala isemoni uthi, "Ngicela bazogcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele," uthi basukuma abazalwane baye phambili bezogcwaliswa ngamandla, bathandazwele kanjalo. Aphinda ashumayele ngakusasa ngesande elandelayo, "Ngicela bazogcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele." Uthi hayi impela asukume futhi eze phambili bonke abazalwane bazogcwaliswa. Kanti le ndoda ihleli lapha nemuva ilokhu ibuka omunye njalo. Makuthiwa makuphela isemoni kuthiwa sicela bazogcwaliswa, usukuma njalo uyaphambili uyogcwaliswa. Uthi ngelinye ilanga after some many times lokhu kwenzeka ezogcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele, uthi wayesesukuma waya eduze kamfundisi wamhleba ethi, "Mfundisi, don't you think that you are wasting your time?" Ah, wathi umfundisi, "Ngani?" Wathi, "Ngalo mzalwane lo." Wathi, "Ngobani?" Uthi ke, "Lo mzalwane njalo makubizwa abazogcwaliswa uyasukuma njalo uza phambili, akukaze ngimbone engasukumanga. Mfundisi, uyazi ngicabanga ukuthi khona lavuza khona." Kusho ukuthi uyamgcwalisa avuze, umgcwalisa avuze, uthi mfundisi hayi ngeke, you are wasting your time. Nomzana akasali uma begcwaliswa abantu, kanti yena ugcwaliswa bese kushonaphi? Then it takes me, that one, it takes me entweni ethi, we understand that the Holy Spirit wehla kanye. Lo mngane okhulunywa ngayo, that is the Holy Spirit oza emveni kwami. Then chawa kwasengithatha kwangisa ku chapter number 7, incwadi kaJohane umvangeli, chapter number 7 verse number 38. Mangithi ngiyamfunda, ngabuka lo muntu ogcwaliswa njalo, ngaba nenkinga ukuthi lo muntu ogcwaliswa njalo ukuthi unembobo. Ngaba nequestion yokuthi uthisha uma ethi unembobo, ngoba wayenga understand. Kodwa ke ngase ngizwa nansi incwadi, awuyifunde chawa, chapter number 7 verse number 38, incwadi kaJohn, same chapter. Verse number 38. Yebo. Okholwa yimi, Okholwa yimi, njengokusho kombhalo, njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyagobhoza imfula yamanzi aphilayo. Mtshelo sethu esiswini sakhe kuyagobhoza, esiswini sakhe kuyagobhoza. Ake simyeke lo ogcwaliswa njalo kodwa engagcwali. Ake sithathe, ngoba kungenzeka ukuthi ugcwaliswa njalo nje akakafinyeleli kwilevel yokukholwa uye. Aningizwanga njalo? Kungenzeka ukuthi akakafinyeleli kwilevel yokukholwa nguye, but iBhayibheli lithi okholwa yimi, njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyawugobhoza imifula, not one river but many rivers. But it takes me again, when I go back, I read about the imifula and ngibona lapho ukuthi ayiqhamukise imifula, but uzwa athi okholwa yini, njengokusho kwezwi lakhe, kuyena kuyawuvuka iphethu. Kuqala kuze iphethu. Isiphethu is something eqhuma kwi-desert, kodwa mayiqhuma ingaqhumi ibe umfula, but iqhume ibe just amanzi aphumayo nje ongakwazi ukuwa-directa ngoba a-directed vele. Angizwanga, ngizwa ngelinye ilanga. Somebody shout hallelujah. Bese kusuka lapho ingafinyeleli emfuleni again. So in other words, ngamanye amazwi, kukhona lento yokuthi when you believe in him according to the saying of the scriptures, now ukholwa according to the saying of the scriptures, kukhona into eyiqhumisayo before ufike kuma rivers of life. Aw, somebody shout hallelujah. Kukhona into yokuthi kuqala kholwa, siyibone ilevel yakho usuka engazini kodwa ufinyelele entweni yokuthi sewuyamazi, kodwa hayi kahle hle awukakagcwali imfula, but kusesiphethu, awukaka experience into yemifula. In other words, ngamanye amasonke sikhona in the local church, in the house of God, but asikwazange sa experience into efanayo. That is a growth, ukukhula. Kukhona abantu aba experience imisiphethu, kube khona abantu aba experience amadamu, bese kuba khona abantu aba experience imifula. Awungazwa amena ukhona la ekhaya? Tshela seduze ukuthi isiphethu siphakela umfula, umfula ameni, isiphethu siphakela idamu, idamu liphakela umfula. Kodwa amen awukho la ekhaya. Tshela seduze ukuthi makhelwane, you have to grow, kodwa ukukhula kusekutheni okholwa yimi njengokusho kwezwi lakhe. In other words, awukwazi ukukholwa uye njengokusho, because they didn't understand whatever that he was saying up until you receive the friend of Jesus, which is the Holy Spirit, ozokwenza ukuthi wena bese uyakhula usuke kwi-level of no nobody, of nothing, uye kwi-level yeyiphethu. Awutshela sethu uthi sanibonani, sawubona. Mtshela sethu sawubona. Angazi noma uyi-level yesiphethu yini. Ngikhuluma nosethu uthi angazi uyi-level yiphi, hlezi uyi-level yesiphethu, but ke let me draw you, let me pull you, ake ngikudonse, ake sambe nawe, ngoba uNkulunkulu usilindele endaweni yokuthi okholwa yimi, njengokusho kwembhalo, uyagobhoza kuyimfula yamanzi okuphila. Somebody shout hallelujah. Why kuzogobhoza? Imifula. It's because when you believe, there must be growth in believing. Somebody shout, there must be growth. Akube khona ukukhula. Thina ababili uthi akube khona ukukhula. Ekukholweni makube khona ukukhula. Tshela seduze uthi ekukholweni nguye akube khona ukukhula. Mazi ukuthi uyayiphilisa icancer. Mazi ukuthi uyasusa umuntu ongelutho abe utho. Mazi ukuthi uyayithintitha impabanga ezaleni. Uthintitha umuntu ongenagama, amphakamise amenze abe negama. Kholwa ukuthi uyashintsha izimo zeminyaka. Awukholwa ukuthi uyaguqula izinto kwathiwa ngeke zaguquka. Ngekhathi ukholwa uya-experience iphethu. Uthi I can point la khona ngisuse khona, wangibeka khona. Tshela seduze ukuthi konke lokho kwenzeka mawemukela umngani wakhe okuwumoya oyingcwele, umoya weqiniso lambhulayo ukuthi uphakathi kwezimo empilweni akwembhulela iqiniso athi wena you are the child of God in spite of your situation. You are the child of God in spite of what is happening in your life. You are the child of God noma ngabe uyagula, but ungumntwana kaNkulunkulu okhuluma nawe ulele embhedeni wokufa, athi ma usesibhedlela athi wena you can live again, athi uSatan it's time for you to die, bese wena uyaphakama uthi hayi lona engikholwa nguye uthe I shall not die before my time, bese ukhuluma phakathi ey'ngutsheni zokufa, bathi hayi asazi noma sinayo into engakuphilisa, bese uthi I don't care noma ikhona yini kodwa okholwa uye. Somebody shout hallelujah. Njengokusho kwembhalo siqala esiphethwini siye emadamini bese siye emfuleni. Dr. Nephuthi makhelwane siqala esiphethwini. Abekho abantu siqala esiphethwini. Tshela seduze ukuthi hleze bangasho ukuthi kuyavusa uma ngisesesiphethwini, kodwa mase ngisemfuleni akekho umuntu ongayibona imfula, akekho umuntu ongaregreta into engenziwa uSimakade. Uma abantu besathi khona la kuvusa khona, kusho ukuthi ngisesesiphethwini, kodwa mase ngisukile esiphethwini ngaye emfuleni, nomunye ongazi uyozwakala ethi ngithwele kanti angithwalanga. Kunezinto ezambhuliwe, kwembhula umoya oyingcwele, wambhula izwi. Somebody shout hallelujah. Ngalikholwa ngalethemba ukuthi yena uthathwa semsamo ayombeka emnyango, athathwa semnyango ayombeka emsamo, uthathwa kulayini wokuqala ayombeka emuva, athathwa semuva ayomenza unumber 1. Tshela seduze ukuthi kholwa. Talk to anybody, kholwa. Uthi ke omunye kanjani Bishop, the rivers of life will make you ukuba umoya ingcwele akudonse ngesandla akuhola bekho, akudonse ngesandla. Tshela seduze umoya ingcwele akubambe akuhole ayokubeka eqinisweni elipheleleyo. Tshela seduze ukuthi awulazi iqiniso lempilo yakho, kodwa umoya ingcwele uya kuKristu athathe kuKristu. Angithi umzwile ekhuluma uJesu wathi lokho engikushoyo angikuthathi kimi, kodwa lokho engikukhulumayo ngikuthatha kuBaba. Ubezwile abapostoli bakhuluma bathi lokho esikhuluma kini asikuthathi kithi, kodwa lokho esikhulumayo sikuthatha kuKristu, uKristu ekuthatha kuBaba. Nimzwile uJesu afika athi lokho ayokusho akuyukuthatha kuye, kodwa uyocacisa yonke into evela kuBaba. Kusho ukuthi there is a plan of God about your life. Even umoya ingcwele mayifika, he will be there into your life to reveal the purpose of God about your life. Why are you living in this earth? Don't die umoya ingcwele ungakamamukeli the friend of Jesus. Don't die. How come that you can pray without the friend of Jesus? Funa sothandaza. Thina seduze uthi uyakuholela, mkhuluma nawe uyakuholela. Khuluma nawe uthi imfula. Khuluma nawe uthi imfula yamanzi. How many of you abathi ngathi ngiyayizwa imfula? Noma usathane ngalethani angifakephi, kodwa ngizwa imfula. Igobhoza. Igobhoza phakathi kwezimo engidlula kuzona. But khona imfula. Somebody shout, "Khona imfula." Come on. Uyayithitivate nje wena, inkinga yakho uyayithitivate. Somebody shout, "Kunemfula." Come on, bazalwane. Somebody shout, "Kunemfula." Awu, khona abantu abayithitivatayo. Uyena uMoya Ingcwele odala imfula. Uyena uMoya Ingcwele odala imfula. Enzeni? A-interprete lelizwi alikhulumile yena. Bese phinde akuthatha ayokutshengisa izinto azozenza. Awu kodwa Nkosi yami, chawe. Baphi laba bantu baseGoli? Bashiye eGoli. Bashiye eGoli, bebekhona lapha eGoli. Basele eGoli. Ake ngibalande. Ngithi mina awukakazazi ukuthi ubani. Uma uMoya Ingcwele engakafiki kuwena. Mvumele afike kuwena. Mawungamvumela uyokuholela kulo lonke iqiniso lokuphila kwakho. I want to close. Ngifuna ukuthandaza. Ngifuna sokhuleka. Ngifuna sothandaza. Kuthi angithi uMoya Ingcwele ukwazi ukukutshengisa into okufanele ngabe usuyiyona. When they interpret into at his Alpha and Omega, ningasahlali phansi. He's Alpha and Omega. But he's the beginning and the end. But aba-interpretayo, but when he says he's Alpha and Omega, uNkulunkulu uqala kuqala afike aye ku-alpha of your life. Bese ehamba your journey to Omega. Afika check ukuthi ufika kanjani. Wendlulephi from Alpha to Omega. Bese abona ukuthi ayikho neyodwa into engakuthiya ukuba ufike. Bese buya zothi, "You can start now." Awuyihambi indlela yena engayihambanga. 'Cause uzobe engafezekanga uMahubo 23. Ngiwumalusi omuhle. Umalusi omuhle uvuka ekuseni izimvu nezinkomo engakayikhiphi. Angisho umalusi bamanje. Ngisho umalusi omuhle uvuka ekuseni kakhulu engakasivulela isibaya. Ahamba ibanga lakho nazohambisa khona imfuyo. Acheck ukuthi akukho ikhinsi, akukho lwane, akukho lutho before abuye azovulela isibaya. In other words, umalusi akayihambisi into azothuka kunye nezimvu. UNkulunkulu akathuki kunye nawe uma wena wethuswa izinto ohlangana nazo. Ngoba yena uke wahamba before wena uhambe. Ehamba ijourney yakho. But abanye mabetolika bathi akahambi ekushiya ngemuva. But uhamba nawe ekubuka amandla ukuthi wena uzokwenza, uzoreacta kanjani uma uhlangana nalentaba, uzokwazi ukukhuphuka. Abone ukukhuphuka bese buyele emuva ethi, "You can do it." Yingakho uMoya Ingcwele abuya athi uma sekuwukuthi uthi uyakhathala, uyagive up, athi uMoya Ingcwele, "You can do it," because uMoya Ingcwele bekakhona ngesikhathi wena uhamba le journey, uyayazi ijourney yakho yonke. If you don't believe, hamba sokhotha phela ulokhuzana uchapter 5 incwadi yeSambulo. Ya kwafuneka ezulu ukuthi ubani oyawuthabatha incwadi, kwathi kungatholakala muntu. Kwayiwe emhlabeni, kwangatholakala muntu. Kwayiwa phansi komhlaba, kwangatholakala muntu. Uthi uJohane, "Ngakhala because I was never be there." Uthi ngesikhathi ngikhala babe ngithatha bengitshengisa into esiyenzakele physical, but bangitshengisa before yenzakala. Abekho abantu like aba yayisiyenzakele. Thina we are the product of the cross and I'm the apostle, but kwi-Revelation chapter 5 bangithatha bangisentweni eyenzeka before kwenzeke lokho esiyi-product yabo, bangitshengisa ukuthi kwenzakalani. Usethi-ke uJohane, "Ngakhaliswa imunyu nobuhlungu bokuthi akekho umuntu ovula incwadi enezimpawu eziyisikhombisa." Uthi, "While I was crying, sekubuye emhlabeni phansi, ngigobile ngibheke phansi," uthi, "ingelosi yangithinta emahlombe yathi, 'Ungasakhali Johane, phakamisa amehlo bese uyabheka phezulu.'" Uthi, "Ngawavusa amehlo." Uthi, "Ngathi mangawavusa kwathiwa, 'Bheka nanti iwundlu elahlatshwe emaphakadeni.'" Underline lento ethi emaphakadeni. Kusho ukuthi before the earth was formed, uNkulunkulu wayesenayo iprovision yokuthi yini ezokwenzeka after sekwenzekeni. Aningizwanga, aningizwanga. Angazi elahlatshwe emaphakadeni. Cela umtshela seduze, emaphakadeni. Khuluma noseduze, emaphakadeni. Makuthiwa emaphakadeni, kusho ukuthi lahlatshwa lingakabikho umhlaba nezulu. Uthi libheke nanti nanti undlela njani elahlatshwa emaphakadeni. Bese wabathengele ezizweni zonke nasemndenini yonke naseyilimini zonke, wabathenga wazobenza isizwe esikhulu, isizwe sikaNkulunkulu. Now look at this. Ebese kuthiwa ke somebody shout hallelujah. Kuthiwa onke khulumani kushoni zonke idalwa zathula imqhele, zayibeka phansi, zahlabelela. Uma iBhayibheli kuthiwa after the revelation athi ngiliphakamisile igama laba ngaphezu kwamagama, aliqala ukuphakanyiswa, laphakanyiswa mhla idalwa zethula imqhele, ziyibeka phansi, zithi ifanele. In other words, lento eyenzakala yinto eyakuyenzeka. Kuthi angisho ngithi mawuse ubuyele kuye uyawuthola neqiniso lokuthi izinto zingafika izama ukucindezela, but yena unayo i-provision ukuthi what is the way out. Uyazi ukuthi uzophuma kanjani. Sengathi ungamtshela sethi ukuthi ayikho into engakubulala wena uhamba noSimakade. Sivale, tshela seduze ukuthi ayikho neyodwa engakubulala. Uma ngathi udokotela uthi une-cancer, ngeke ikubulale ngoba uNkulunkulu uyazi noma oyingcwele uyazi. Buza yena ufriend of Jesus ukuthi yini engayisho, yini engayenza. Uzokutshela ukuthi ngiyakubona wena ubuvuka embhedeni sekuthiwa kuphelile ngawe, sekuhlelwe imingcwabo, odokotela basho izinto abayithandayo, sebeshila ukuthi hamba olungisa iwill, but uSimakade athi you shall not die before your time. Sengathi ungamtshela sethi ukuthi ngeke ube naye bese kuba khona into ekubulala before time. Let's stand on our feet. Asime ngenyawo zethu because of our time. Hawu, ake siphakamise izandla zethu namhlanje. Ngizwe into ethi there are rivers of life to those who believe in him. There are rivers of life to those who believe in him. Kunemfula yokuphila elindele laba abakholwa kuye. Cela sithandaze sonke. Cela sivule umlomo. Mawukhona kule ndlu, akube khona into oyishoyo. Mawukhona kule ndlu, akube khona into oyishoyo. Kushanda maya hela basayo. Awutshele lesi simo obhekene naso that God is bigger than your situation. God is bigger than your circumstance. God is bigger than your problem. You're not walking alone, but there is a friend of Jesus whose name is the God, the Holy Spirit, God, the Holy Spirit, God, the Holy Spirit, God, the Holy Spirit. You are not taking that journey alone. Allow Him to reveal the truth about your life. Allow Him to reveal your identity. Allow Him to reveal how are you going to escape whatever that you are facing with. The anointing of Jesus and the power of God and the power of the Holy Spirit is ready to hold you with your hands. Koshana Maya Helabasai. Oh! Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. You are worthy. I am. Ikapasiketeya. Jesus. Worthy for the praise, you deserve the worship of God. You deserve the glory. Oh God. Oh God. Oh God. Oh God. Oh Jesus. Woo! Yes, Lord. Hey! Hey! Yes, Lord. You are worthy. You are worthy. You deserve the praise and the worship of Jesus. Glory. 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 Jesus. We shall not die before our time. We shall not die up until we fulfill your purpose of God about our lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Shanamaya kashataya. Ikapapayantala prosaya. Glory. Glory to Jesus. Glory to God. Ayamakoshanamaya. Hallelujah. Hallelujah.